Uyena okhulumayo. Ngabe uyamazi yini uMrs Cwele, because la ubhale as a beneficiary yakhe. U-beneficiary? Ntombazane, bese sesikwazise nje ukufa kwakhe emhlabeni, shame, amsekho nceseni. Ah! Bandla, kuyafiwa, shame, naye usho ukuthi bandla ufile. Hey! Wozani nje nizolanda umzimba wakhe kanye nesakhe esidala. Ngikhuluma nobani mina? Action. Hayibo, ngabe ikhala phi inkosi? Usuka la usuka khona, uzala kwami uzongiphazamisa. Ngizokuphi le nkosi? Awungozwani uNkulunkulu wena, ngikwazi njani? Hayi, ngiyaxolisa baba, ungangipha nje lo umncanyana baba ya. Uzwile inkosi. Hayi bo mama. Baba. Mini Cobra. Yebo. Hayibo. Funa ukwabasha manje bandleni. Ukusebenzile. Ngikhona nje na-next week nesonto elizayo ngizobe ngikhona baba, ngizodumisa uNkulunkulu. Phela ngizwile ngawe ukuthi hhayi, ongaphezulu uyamazi. Ngabona ukuthi hhayi-ke angitshela umam lo, umama lo, ukuthi sihambe naye angithathe siyenkonzweni. Nize baba. Yebo, uMamdlalose phela samsesontweni. Hayi bo bazalwane, basiyenyuka yini? Hayi bo. Nawu bazalwane beya kulentuzana bazalwane. Namba le lapha phezulu. Ama views. Hayibo. Uma manje sigijima ku 15K. Hayi bo. Umkhulu Jesu. Noma mengisasho bazalwane ukuthi inhliziyo zibuhlungu zikayibozi. Ey, angazi nokuthi ngizothini madolo nzima. Hayi. Wehluleke le ndaweni, siyamazi sonke. Isiyabhiya kusendawo nje lesi, siyidakela utshwala, sidla utshwala. Asazi umthize esixakekile nasendaweni sesimkhulekelile. Cathi nabakuba bahamba bawubiza inyanga bahlulekile wayibona. Kodwa ngoba phela ngihluleli bazalwane. Sesiyamazi nje endaweni vele unje vele. Ukusuka nje azobhodlela umfundisi ngotshwala nje, ngithile ngotshwala. Yini yona le? Fanele wathi unento alashisho na wabheka le eNiniva wena. Lento ayithanda ngumkhwena wakho wena ekuseni lapha ngifike ngizolethi izwi lenkosi. Awu baba, wayaphi kwami ekuseni nawe ukwazi ukuhlala khona. Sijabulisa manje. Hayi, nalekete baba. Ukazi suhambe wabuya. Usisi uthatha isikhathi bonawe. Uxolo macwele.